Welcome to SA Media News. If you are new to this channel, please subscribe, like, share, and add your comment to the comment section. Injalo indawo amakhosi namakhosikazi sengiyanibiza ke manje ngiyanimema zonke izinkalo lapha enikhona. Igoso kumdumazi umfana kaMcapuna Kobeshisa washikishela ebheka amandla uthi mhla ka7 December eKings Wellington Stadium sekuphindeke kwabakhona okunye okwengeziwe akusagcini ngokuthi nje ke siyobuka umdumazi egilima angazakhe kodwa nje ke okunye kwakhona sekuthe kwabizeka kwamemezeleka ukuthi umdumazi usengenele umncintiswano wabalandeli njengoba nazi ukuthi osibanibani nosibanibani ibona abahleze behamba phambili mangabe kusuke kuyilezo izinto ezifana nalezo. Sengikhona ke balandeli begoso ngiyacela ukuthi nifike ngobuningi benu nithenga amathikithi nifike nizokweseka umdumazi ukuze sizohamba naso lesixoxo ukuze sizohamba nawo le ndondo sibakhombisa ukuthi singobani makhoso namagosokazi nibizwa yini kuzandla encane umdumazi ngithi uyiqhathile kumjosti uyiqhathile umfana Josto usho njalo